Wengizwa. Awusho mngani wami. Ngempela nje ukuthi ngingashayela mina indishi. Ungangishayela ngani-ke wena ngoba phela uyazazi nami mngani wami ukuthi usaphila ngomenano. Uzothatha yona le mali kahulumeni lo 350 ushayele mina indishi ngawo. Ubusudlani-ke wena le ngane zakho kahle emacingwane mfowethu. Ayikho nje lento eyiyona wena. Mfowethu mina nje anginankinga nawe. Ngangingekho noma uxoshwe emsakazweni, angikwazi nokuthi waxoshelwani, angihlangani futhi nokuxoshwa kwakho. Nayo yonke lento lo isho ukuthi kukhona abayizimbavumbavu abanjani, into engingahlangene mina nayo loyo ngoba mina ngiyena umuntu okhuluma indaba zabantu njengawe. Mina ngikhuluma ezami indaba engisuke ngibona ukuthi lezi iqondene nami. Wena uyayifaka nje, buka nje ukuthi usungene kangakanani kule ndaba, kodwa ngikwazi ukuthi ungene kanjani, ngithuke nje usungaphakathi. Yabo, so nje angikwazi nami ukuthi ungene kanjani. Yikho nje ngikuvumela ngithi hayi kulungile, ngizokwenza lokho okushoyo, ngizoyihlalela ekhaya mina. Ngikudedele nale game oyibiza ngokuthi eyakho. Futhi ngingathi igame, ngikudedele nje nalo mbhedo obiza ngokuthi igame wena ngoba kahle kahle awuyazi negame ukuthi yini wena. Yabo, yonke into engasile le umbhedo uyibiza ngegame. Mhlawumbe nakhona emsakazweni bakuxoshela wona amagame lawo ngoba ngathi uwathanda kakhulu. So nje mfowethu angizophika nawe ngoba phela mina ubukhumbula ukuthi angilona ithwasa mina yabo. Nesinefu lesa ngisibhemi, mhlambe nasi isinefu lesi enisifuqayo nilona ithi nezangoma. Mhlambe sibuye simdisturbe la emqondweni, ngiyakubona wena udisturbekile kancane la emqondweni. Kodwa ke ngikuye kunje, ngikuyekela bakini emachuneni. Ke ngizwe kuthiwa ayidliwe imve emachuneni, mhlambe wena wayedla ngoba ngiyakubona akukho la ufuna ukusala khona. Mhlawumbe wadla into engadliwe emachuneni wadidekelwa ingqondo. Akufanele-ke ngiphike nawe ngoba eyami ingqondo ayididekile. Obhodloza laba oyifanisa nabo wenziwa nje ukungabi namahloni. Kumele ngabe awuyifanisi inhlobo wena nobhodloza ngoba ubhodloza into abayiyona emsakazweni nayiyona kumanje ukuthi kabonto ungaba yilowo nto leyo ngoba angithi yona wadlala ngelakhe ithuba waxoshwa emsakazweni. Ubhodloza wayiresignela emsakazweni esewenzile wawuqeda umsebenzi wakhe. Njengoba uthi nje thina sabakabhodloza asinamahloni ngalokho. Wena nalabaculi bakho odaba bakho niyafana vele emqondweni yena. Qinisile mawudaba bakho imqonywana yena vele ithe ukulahleka kancane. Kuyasho ukuthi vele imfundiso yakho le. So nje uthi ngikuyeke nje kanje uqhubeke ukhande ngoba vele ukhanda into yakho. Mina ngeke ngikwazi ukulongiphika nawe ngoba mina anginalo idosha, wena usada kweyidosha kwamanje.